Uthi Sisandile uke wabona ukwenza into awuphoqiwe kodwa uphoqiwe. If you know, you know. Awuphoqiwe kodwa uphoqiwe. Uthi usisi uhleli la phambi kwami. He's smiling a very beautiful, polite smile. Engathi akaze kwenzeke lutho. Uncumile nje. Uthi, baby, it's up. What's wrong? Why do you look so scared? It's up. I have to take you back to work, isn't it? Oh, you don't want to go back to work. You want us to continue where we left off yesterday. Ha, uthi ngathi, hey, nako-ke ngeke phela. Ngeke kungiphinde. Owayizolo, cha ngeke kungiphinde. Unoche kufanele ngiphume ngalo mnyango. Uthi-ke manje I'm eating under duress. Angina choice. I have to eat ukuze ngithole into. Sengimzwile ukuthi unaso isithembiso ukuthi uzoNgiphindisa emsebenzini. Angivele ngibambelele lapho. Ngithi hayi, khululeka babe, I'm eating. Uthi I'm eating. Unaye umane acoshe igrebhisi angifake emlonyeni, acoshe islice semengo angifake emlonyeni. Sesilavi davi akayikhulume izolo and kahle kahle siqhubeka nempilo nje. Iphelile le ngiyibonile mina futhi kahle kahle le ngiyibone ngedwa futhi ngisele kuyona ngedwa kahle kahle. Uthi emveni kwaloko ke adle angakhoni ukudla aqeda athi hayi usesuthi akajwayelanga ukudla ekuseni kakhulu. It's still early ngoba uthi kwakungakoshayi ngisho 6 eseva lowo breakfast. It was around 5:30 uthi mangiqeda ukudla ngesikhathi sesiyongena emotini ngathi mangi-check iwashi it was 6:15 ekuseni. Uthi hayi baby, I'm not used eating this early. I'll eat later at work. I'll get something at work or you can just bring me something over lunch. Uthi sengiyayihlekisa nje ngenzela ukuthi yabo ngiqhuba isikhathi futhi ngiyamphusha naye ukuthi ngihambise emsebenzini. I'll see you again. Sekuyiloso simo ukuthi angiye ngala ekusafe ngakhona. Yeah, uthe-ke ayike baphume bahambe. Afika amhlisa emsebenzini. Uthi that day angizange ngisebenze. Ngayitshela nje ibhosi yami ukuthi namhlanje boss uthi for the first time in 3 years ngicela i-day off ngithi ngiyagula. I've never asked for a day off ever since I had started working there. Into engangiye ngiyenze nje ukuthi ngicela i-half day mangifuna ukuyothenga izinto ezitolo for mina nomalume whatsoever. Ngangizithathela nje half day ngihambe ngo-1 ngakusasa ngireporta back at work as early as usual. Uthi that particular day ngafika nje kwi-boss ngiphail ne-boss yasho nathi hayi I can see you are really not well. What happened? I wonder what happened with your new girlfriend. Uthi boss yangibuka yawinka at me yasmile. Eyona icabanga ukuthi is being funny kanti yey bezingishubele akazi ukuthi namanje angazi ukuthi bengibhekene nani. Ngisafisa umuntu ongangichaza ukuthi kahle kahle bengibhekene nani. Uthi ngihambe ngalo langa ngendlini. No, ngikhohlwe ukusho ukuthi uma yehla emotweni usisi nje uthi wavele wamnikeza i-envelope. Uthi nje into ethick ye-envelope yayingaka isiqulu i-envelope. Yabona ama-envelope lawa awu-half ka-A4 umesho lawa half ka-A4. Uthi isiqulu nje sento eyayigcwele isitaki so-R200. Betakwe ngama-section kusho ukuthi esinqeni se-envelope kunokuqumbo o-R200 phakathi kusho ukuthi kugcwele nje le-envelope kugcwele imali. Uthi wathi here for your trouble babe. I'll see you later. I'll come and bring you lunch. Uthi nje ngasithatha leso shuqulu ngasijikela kwi-backpack yami. Ngafika endlini ngakhipha izinto engangiyiphethe nakubhaka ngasikhipha ngasijikela somewhere ku-wardrobe. Angisazi nokuthi saqathake lapho kodwa nje ngasijikela phakathi ku-wardrobe la kuhlala khona izinto zokugcoba ngazijikela embhedeni ngithi ngiyalala. Hey, ngizama ukubuyisa ingqondo kahle kahle hayi ngoba ngilala ngizama ukurelaxisa ingqondo ukuthi kwenzekeni izolo. Uthi mangithi ngiyalala lento ivele ibuye ngathi iphupho kube ngazi ukuthi nje ngibanje ubuthongo obusheshayo. Ibuye ngathi iphupho ibuye fast kube 5 10 15 minutes ngiphaphame ngimanzi te. Uthi hayi ingqondo yami ingahlaliseki ke manje nginele stress ukuthi kwenzakaleni. Uthi emveni kwaloko emveni kokulala kwesiqunga sobuthongo sokugcina esiye sambamba waphinde wayiphupha lento ekade yenzeka last night. Uthi ngimfonele ngoba phela senginayo inamba yakhe. Uthi ngimfonele lo muntu. Uthi iring okokuqala nya ingaphenduli. Ithi ring wesibili athi hello ayi-drop ifone. Uthi okwesithathu ngiphinde ngimfonele futhi okwesithathu uthi vele iye straight ku-voicemail. Uthi okwesi-4 ivele ithi tu yabona lokho uthi ublockhiwe uthi awu sengiblockile njalo. Uthi hayi okay fine. Hayi ngathi kwenzakalani. Uthi loyo muntu wesifazane ngamgcina that day kodwa ithi ngikulandise ukuthi kwenzakalani after ngilale naye ngibone le nto engayibona. Uthi day 1 ngaba right. Second day
ngaba right. Angiyi emsebenzini, angikhoni ukwenzani, umzimba wami ukhathele engathi bengidonsa izinsimbi. Ibhosi yami ngayitshela nje ukuthi nje angazi kwenzakalani, I'm coming down with a strong fever. Nayo yaze ya-worried ngoba ngangingakaze ngilove. Uthi olwesithathu usuku angiyi emsebenzini. Uthi kuthe kwelesi-4 and uthi njengoba ngingayi emsebenzini ngizivalele la endlini, angiphumi. Umalume vele uzisebenzela ama-night, ubuye adablishe, zama ukwenza ama-overtime. So nje vele sabantu abangabonani. Uma ngabe efica ngiyilalele, akanake nakunaka ukuthi kwenzakalani. Akanake nakunaka ngoba phela ngiyinsizwa nami ngiphila impilo yami. Vele ebusuku uyangazi ukuthi ngiyanyamalala ngibuye ngiy'khathalele ngila. So akanginakile ukuthi kwenzakalani, akabuzi futhi iy'nto ey'ningi ngoba naye ubuye enze izinto zakhe, azenze izinto zakhe, aphuma ahambe aqhubeke nendlela yakhe nempilo yakhe. Uthi lalela, njengoba ever since ngabuya kalowa sisi akungeni ukudla. Uma kuye ngathi ngidla something kuyabuya vele ngiphalaze nje ngingazi ngiphalaziswa yini. Akungeni ukudla, ngicobekile, umzimba ubuhlungu engazi ukuthi bengidonsa izinsimbi the whole day, ngathi bengisebenza kaSawoti. Inkosi impela yabona le nkampani kaSawoti ebalwe ngabantu bonke emtateni ekuthiwa Gqashuka isendele ndoda amasaka aqukulwa laphaya awu-150 kg kuthiwa liqukula uwedwa. Uthi ngifila that way ngazi ukuthi bengiqukula lawo masaka mina msalofu. Uthi uthe kwelesi-4 usuku, hayi ngeke, I have to do something about this. Noma ngitshela umuntu, noma ngixoxela umalume, noma ngithini, kodwa lento iyangidla. Khona umuntu ekufanele ayazi, mhlampe khona into eceba azongicebisa ngalo ngoba manje ngiyezwa ukuthi umzimba wami awusafani nakuqala. I am completely, khona nje into exeshuliwe kumina. Uthi kwelesi-4 usuku uthethe uzama ukufosa, ngazi wayefosa ukudla ini, iyabuya. Uthi kuthe suka lapho kwezwa ngazi ukuthi eswini, yabo uma ngazi uphathwe isisu esisheshayo, uthi nje kwathi eswini kwashesha. Uma kuthi kanjani esiswini, waye etoilet. Uthi mangabe wathi mangabe uthi uya etoilet, uyo-toilet ngokwakhe, wayecanisa uphethwe isisu. Uthi wathi methi uyaphakama isithi ibomvu igazi. Uthi methi uyaphakama isithi uthi nje kwavele wathi nje phuqu kwayi-1, kwathi nje phuqu into engazuthi isigaxa. Mase isithi ibomvu igazi, kuvele kwaphuma nje isigaxa sesihlwili embobeni yezinqa. Uthi the shock of my life. Angazi kwenzakalani, angazi noma ngi-scream-e. I-toilet lasemjondolo lise-shared toilet. And kusemini-ke kukhwayithi abaningi abantu abaqashela kule mjondolo kunemqasho bayasebenza. Angazi ngiyothi ngizomemeza abantu. Hayi, ngizithatha ithishu-ke Nkosi yami ngisule. Uthi ngizwe namandla ngathi ayangiphelela, ngizama ukuphakama ngitotome ngiphindele endlini. Uthi ngifike ngiziginqe phezu kombhede, siphinde singiphinde futhi isisu. Uthi-ke manje sesingiphinda siyangisheshisa, singidonsa eduzane. At the same time ngathi ngiphiswa isisu, engathi ngiphathwa isisu, engathi ngiphiswa umchamo. Uthi this time ngifike ngiqale ngokuchama. Uthi mangithi tshu umchamo wakhona awufuni uphuma. Uthi ha ngokunormal. Umchamo wakhona uthi tshu ngezigaba ulandela uthi tshu. Uthi mangithi hayibo umchamo obovu. Uthi hawu ungavele ngaquleka. Uthi angazi na ukuthi ngaquleka nini, ngatholwa ubani, wakephi, kodwa ngaphaphama esibhedlela ICU. Kuthiwa umuntu owangithola etoilet wangithola nje imilenze yonke ibomvu, sonke isingezansi sibomvu, ngichame igazi, ngikaka igazi. Umuntu wathuswa nayikona lokho ukuthi lo muntu ngoyena bethi uzozithoyilethela, wafika wakhona umuntu onale nkinga. Bafonela i-ambulance-ke waphaphama ese-ICU kanjalo-ke. Odokotela bebembuza, ndoda kwenzakaleni? Udleni? Hayi, bengingakaze ngidle for 3 days. Bowugcina udleni? Achaze. Kusola mhlampe we don't know ukuthi sisola ini ngoba ama-test wakho wonke akhombisa umzimba wakho clean. Mhlampe now we are thinking mhlampe it's food poisoning, but okusixakayo ukuthi i-food poisoning enomchamo okhipha igazi, cause njengoba kuphuma ngemuva we would have thought ukuthi mhlampe into efike yakuhlukumeza eswini, mhlampe iwu-poison ekudla kancane kancane isixebula ney'nyama ngaphakathi emzimbeni. Asazi, we could not put a finger on it, but we are speculating right now. We'll have to be honest with you. Asiboni ukuthi uphethwe yini. Yebo siyakubona uyagula, kodwa sikuboni ukuthi uphethwe yini. Wonke ama-test akho athi clean. Kodwa we are going to keep you again for another night for observation, at least ngoba usuphapheme. You've been here for 3 days. Njoba ube la for 3 days, bachaze ukuthi sikunika i-drip, sakunika ini, waze wagcina uphaphama. And bachaze odokotela ukuthi we were worried about the way obu-hallucinate ngakhona in your dreams. Khona ukwikhoma unjalo, ubukhuluma izinto, ubusawunda ngazi ukuthi umuntu obalekayo or umuntu obona isipoki, uyakhrayiza, uyamemeza, ubona isipoki. But mangabe unesi ethi uyeza kwena uzoku-check-a, afika akuthola ukuthi still awuboni, uqulekile, ukwikhoma or whatever, kodwa awuphaphemi, kodwa emlonyeni hayi uyakhipha impela izindaba ukuthi isipoki, ukhala ngesipoki.
Uthi aphaphame-ke bamu-observe odokotela bamgcine overnight aphume nenqoba amaphilisi angaka. Uthi awaphuze la maphilisi angamsizi ngalutho, afike endlini axoxele umalume ukuthi, malume, ngidinga ukuya kagogo. Anginawo amandla okugibela itekisi. Ngicela ungizamele umuntu ongangihambisa noma ungangicelela uthisha next door uma ngabe ese-free nge-weekend. I need to see ugogo. Uthi cabanga lapho ngiyodonsa unyaka wesi-4 ngagcina ukuya kagogo and ugogo vele naye akasaphilile. Uthi hhayi-ke bamtholele-ke indlela yokugoduka, bayithole imoto, baqashe imoto bayikhokhele. Vele angithi unazo izishaqane zakhe ezilapha. Uthi asho umfana umalume, nginayo imali ebhenki, nginayo imali endlini. Uthi umalume athi ngiyavuya imali engaka. Hheyi wena mfana, imali engaka uyithathaphi? Uthi malume ngicela ungabisakhuluma izinto ey'ningi. Nawe uma ngoba uyafuna some of that money ungazithathela oyithandayo, it's fine. Kodwa njengamanje ngicela ungisize nje ukuthi ungiphekhele ibhege encane, ungitholele imoto ingihambise ngiye kagogo. Uthi-ke ayithole-ke, uthi nangenhlanhla umalume aze amtholele ngisho i-girlfriend yakhe ukuthi imphelezele imhambise iye kagogo ngoba phela uyagula. Akakwazi umuntu ogulayo ukuhamba yedwa indlela yonke ahambe no-driver ongamjwayele. Uthi hhayi-ke bahambe Nkosi yami, uthi uhambo lakhona kwakungazi ukuthi nje siye e-Cape Town. U-4 hours osuka kuleli dolobha engihlala kulo, uya emakhaya lapho kwakungazi ukuthi ngihambe kwakungazi ukuthi ngihambe imini nobusuku ngingasafiki. Ngilangazelele nje ukubona ubuso bukagogo wami engahamba ngimshiye ngezethembiso sengizozofela emanyaleni edolobheni elikhulu. Uthi makafika kagogo ehleke emotweni amtatamise-ke uskwiza wakhe, u-girlfriend ka-uncle amtatabise. Uthe nje sebezofika ngase-gate-ini mekabona ubuso bukagogo nje, uthi iphinde futhi lento engathi isisu sithi gru. This time ivele ingamniki ithuba, ivele izicathakele qatha iphume kube bomvu ibhulokwe. Uthi ugogo athuke Nkosi yami ome umuntu omdala, yini sibanibani kwenzakalani? Uthi methi uyaphakama uyambheka emehlweni, uthi ugogo ambambe amuthe. Yabo abantu abadala mekufuna uku-check-a ukubamba akuphakamisa ukuthi mekambuka emehlweni uthi amehlo ayizikobha. Wedwa mntanami izikobhe zamehlo uphumaphi? Kodwa izethembiso zakho kade sagcina ukuthi sikhali salukazi bangene endlini. Uthi uzongisiza ngokuthi ukhulume iqiniso ngoba njengamanje ngikhohlwa ukusho ukuthi inkinga abayiphikapha esibhedlela more than anything ukuthi ababoni lutho. Bathi nje into esi-worried ngayo, i-temperature yakho is so cold to a point ukuthi engazi ukuthi uwumuntu ofile kodwa uyaphefumula. And yes, dida lento ukuthi all your organs are working perfectly fine, kodwa i-temperature yakho akuyona i-temperature yomuntu ophilayo enormal. Uyabanda kodwa uyaphila. As-understand ukuthi lento kanjani. That's the puzzle that we are going through. Uthi-ke ugogo wami wayeyisayoni-ke, and eyisayoni lesi esinomoya esasikwazi ukubamba izinto emoyeni. Noma wayengakwazi ukuhlola into ayisho ngqo njengoba injalo, kodwa wayekwazi ukubamba umoya omubi emoyeni. Uthi ugogo wathi mengibamba nje ngithe ngiphakamisa, ethi hayibo umuncu Nkosi yami umntanami, ufile noma uyaphila manje? Uthi ugogo wawubamba lo moya wespoki, kodwa engakhoni ukuphutha a finger on it ukuthi ispoki esitheni kanjani. Uthi uyaphila noma ufile manje? Uthi hhayi-ke afike u-girlfriend-ke badonsa isponji ahlaliswe phansi-ke. Asenamandla okukhuluma, lethelwa amanzi uyaphuza ayabuya. U-girlfriend achaze-ke ukuthi kwenzakaleni nawe, uchaza lo piece awaziyo, akasazi kahle sonke isitori. Hhayi ukuthi day 1 efikile kagogo kube ngazi ukuthi iya-calm-a down lento. Ugogo akhuleke amthele ngamanzi amkhulekele, abilise iziwasho athini. Ugogo ahlanganise izinto azaziyo naye ukuthi zingenza umehluko. Uthi day 1 for the first time ever since kwenzeke lesa sigameko kube ngazi ukuthi uthola ngisho nanobuthongo ngalolo langa. Following day athi ugogo siyavuka kusasa nawe siya baba uzibanibani. Kushuthi ubaba owaziwayo endaweni ukuthi uphatha amakhambi esintu a-strong futhi uyakhuleka. Uthi hhayi mebefika nje kababa uzibanibani, uthi nje lo baba kwakungazi ukuthi kade balindele. Uthi wathetha lo baba to a point ukuthi ngaze ngathuka nami kwabuya ngisho ama-emotions ami. Uthi wathi nje kodwa benimhlaliseleni kunini nginilindile, benimhlaliseleni? Athi ugogo ufike izolo lo muntu njengoba sengimbone njena nje nami ephele ezandleni, ufike izolo. Athi nje ubaba wabantu umoya owulandile mntanami, ulande umoya omubi ngale ndlela ukuthi kwawena awusahlukile nomuntu ofile. Uthi akhale ugogo. Athi futhi seku-late manje, yabona ku-late manje ayikho into engingakwenzela yona makunje, ku-late. Uthi ngithi ngizama ukuvula umlomo ngiyakhuluma vele athi nje lo baba. Uthi mengabe bechaza-ke sebemchazela late esephila, uthi wathi methi uvula umlomo uyakhuluma kuvele kunuke engazi ukuthi kunuka umuntu ofile. Angazi ukuthi umuntu ofile unuka kanjani. Uthi kodwa wayethi nje methi uyavula umlomo uyakhuluma kube ngazi ukuthi nje
kukhuluma umuntu ofile or kusendaweni enabantu abafile, something like that. Uthi asho-ke lo baba ukuthi lo mntana lo ulale nomuntu onesithwalo esibi, owathatha isithwalo sasemangcwabeni, isithwalo o-sacrifice-a ngawe eqobo lwakho. Kufanele, excuse me, a certain time of the night. Ambuze lo baba ukuthi lento mangabe yenzeka yenzeke nini? Asho ukuthi athi yenzeke midnight. Athi exactly, yabona certain time of the night uyavowa, you take a vow ukuthi ngaleso sikhathi lo nawe uyafa, uya kwabangasekho abafile, uyafa completely, uyaphela. Uyaphela, and mayenzeka leyo nto akumelanga ubone umuntu. Kodwa the bad thing about this spirit ukuthi siyabafuna, siyalifuna ucansi. Siyazilandela abantu esifuna ukuphila ngabo ngoba sifidwa abantu abaphilile ukuze lo ophila naso aqhubeke aphile esimweni senyama. Ngiphinde ngisho futhi, kuthiwa usisi walanda isithwalo esibi sezipoki sabantu abangasekho. Lesi sithwalo sakhe sifidwa noma sikhuthazwa noma sikhukhumezwa noma sinikwa amandla ukuthi yena ahambe ephuma engena elala, and uma elala fanele alale nabantu abane-potential ukuthi basazophila for a long time. Okuyini? Okwabafana abancane o-Ben 10. Ngoba phela umuntu okuma-20s angithi siba ne-assumption ukuthi usase-young, u-fresh, usazophila isikhathi eside. Yingakho nosisi umfana athi mehlangana naye that particular day, wayembona ukuthi ukhulile ngeminyaka kodwa ubukeka emncane ngathi ukuma-30s kanti mdala. Kuthiwa vele usisi wayemdala kahle kahle. Way older than umfana ayecabanga ukuthi uyikona. Mhlampe wayewo-50 or wayewo-60, kodwa ngoba wayengenwe umoya owawukhuthazwa umoya wabantu abancane. Kufanele alale nabantu abancane ababafana ukuze lo mkhuba wakhe ukhuthazeke, ukuze awufide lo mkhuba wakhe ube namandla, ukuze awuphe amandla. Uphiwa amandla okulala hambe elala ney'ngane ey'ncane, azinikeze imali. Ngebhadi-ke ngeke bahlale bangamboni mekalala naye mesefile in the middle of the night. So day one umfana wasinda ngoba akambonanga, ingakho aba-right futhi akalalanga naye. Inqobo nje mebeye balala kuphelile futhi ngeke angamboni ukuthi uyafa lo phakathi nobusuku, aphaphame ekuseni. Uthi uthi umkhulu loyo mengabe semhlolela ngaleli langa esebuya ekuseni, esebuya ne-breakfast, wayesuke kade efika ngaleso sikhathi leso. Mekafika uyabuyela esimeni sakhe esiphelele sobuntu sobunyama, aphindele entweni ebuntwini, and then aphindele abe lento akade ehlangane nayo eyiyona ekuqaleni. Yingakho abuye esephinde ebuya emfaneni esemuhle, ese-resume ama-duties, ama-girlfriend duties, eseletha ama-breakfast and bed. Wena wawayibona i-breakfast and bed ngo-5:30 AM. So umfana uthi sisizandile, angifuni isizo, angifuni next, sengaba right. Kodwa nje engingakusho, impilo yami is no longer the same. Ubuntu bami bonakele. Angifuni ukusho ukuthi kwenzakalani ngabo. Nami angifunanga nokuloke ngibuza izinto eziningi ngoba Nkosi yami ama-voice notes ebemaningi futhi ebemade, siphendulana okunye bengingangicaceli bengikubuza kuphendule kahle. Kodwa nje uthi engingakutshela kona ukuthi I will never have umndeni ever again. Futhi akekho umuntu wesifazane oyohlala kumina kulento esengaphenduka ngaba yiyona, ngoba lo baba wangilapha kunzima. Uthi ngahlala kuloya emzini waloya baba wacishe waphela lowo nyaka ngihleli khona engelapha. And wayeshintshanisa ngami, wakuthi ngenye inyanga angihambise angise esontweni thizeni, alishilo umfana ngegama athi ekucela ngingalisho. Uthi amuse isonto ekuthiwa isonto elikhona khona lapha endaweni eli-powerful leZayoni. Akulona isonto elikhona yonke indawo, isonto nje elithile uthe ngicela ngingalisho ngoba wayebuya amuse kumfundisi loyo waseZayoni wakulolo sonto, naye afika achatha umfundisi akhulekele. Uthi njalo kwakuthi mekiwe esontweni, mengabe ehanjiswa esontweni, abantu babevele bavala imilomo namakhala. Mengabe nje ezosiwa phambili kuthiwa uyokhulekela umfana, umfundisi nje kuthiwa waqala wathwala kanzima nje the first few weeks evakashiswa ngoba ayi kwakuyinkinga impela. Kuthiwa umfana wayenuka ukubola, enuka ngazi ukuthi ufile ephila. Qhubekani-ke nihambe nisishela nibone ngazi ukuthi sinemali. Yebo, banayo imali odadewethu abangangama, abakwi-4th floor, abakuma-5th floor, abakephi abakhulile. Uze umbone engathi u-lonely, kanti akekho lonely, into ayithatha. Uzokupha yebo imali yakhe, kodwa leya mali inomvuzo. Ungakhohlwa ukulayikha lapho, usubscribe. Ungakhohlwa futhi ukuphinde uyovota ngalo. Lalela, awabukwe ama-adverts. If uhlulwe ukungipha i-super thanks, Nkosi yami, sengikhulume kangaka, ngikuxwayisa,
uhlulwe ukuthenga i-channel membership ekungenani-ke. Buka wonke-ke ama-advert-ke. Ngicabangi-ke lokhu ukuthi sekungaze kukukhalisa ngoba phela usubaleka nje no-R14 nje wena we-super thanks, no-R20 nje we-channel membership. Don't forget ukuthi abantu bama-channel membership, they get their exclusive content every Wednesday ngo-6. Bathola i-content entsha e-fresh yabo yodwa ehlukile, baphinde bathole ukubuka ama-episodes before wena uwabone. Kanti-ke ngiyaba-invite futhi abantu bama-channel memberships kwi-event yokuvala unyaka engizoyenza. I will make an announcement to my channel members only because wena uzoyikhokhela ngoba wena ufuna ukujoyina i-channel membership, angithi? Wena mase ngi-announcer, you will pay to be there, bona ngeke bakhokhe. Kodwa-ke for now, from me to you, churups, ziphatheni kahle, ngiyanithanda.